Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Umkhokha the case wayizolo ngolwesine mhla ka-20 February 2025. UMamZoba uhlaselwa iphupho elibi bakithi. Uphupha uphakathi emdonsa emisa lapho azongcwatshelwa khona. Kugcwele amajudiya lapho uZonduli ekheshile ukuthi uzobulawela ukuthi wazenza umkhululi wamanga. Wachitha isisu sikaNokubonga. Wafaka umkhokha emndenini wakho lapho abazalwane bayasho ukuthi akafe lo mthakathi. Abanye bathi akafe lo mbulali, avela aphaphame kusenjalo. Uma busa emakhaya uthi uyaphuma eminyango abone nje omunye ugogo emile egcekeni. Uma eya kuye umbuzo ukuthi kwenze njani mama, asho ukuthi abadingakali lapha emphakathini. uSikhumba usehlohla umphakathi ukuthi ababulawe, waze washo ugogo ukuthi abahambe babuye lapho baqhamuka khona. Wathuka bakithi Mabusi sahamba esakwa senkosi esathukile. Wagijima wangena endlini waqhamuka sememeza uMvelasi wambuza ukuthi kwenze njani. Wamtshela ukuthi uSikhumba Mvelasi. Wathi kwenze njani, uyahubha yini? Wase wamtshela ukuthi cha Mvelasi, wabe semtshela ukuthi wenzeni uSikhumba. UMamZoba ubhizi bakithi ekhishini uyapheka, upheka ukudla kwesentoloko. Kuthe kusenjalo wangena omama basenkonzweni begqoke imijudiya bebahle shema. Base babiza uMamZobe nebala wasondela kubo uMamZobe. Base bemnika iphaseli lakhe, wathi abangene, hhayi bangena balandelana bafike bahlala kusofa. Base bamtshela ukuthi bamlethele umjudiya wakho azohamba ugqokile okokugcina. Base bamtshela ukuthi kusukela lapho bazobe sebemgeza ngamanzi angcwele bese bayamkhulekela ukuze ezohamba kahle endleleni yakhe. UMazungu ubese khuleka bakithi umkhandlu unikeza uphakathi i-envelope yezinto ekumele azenze njengoba nje bezokwenzakalisa uMamZobe. Base becela ukumlanda uMamZobe. uDifa wathi ucela ukuzilethela yena ukuze ezoqinisekisa ukuthi ujezela zonke izono zakhe. Wase ethi uphala lo akayiboni yena inkinga lapho. uNdabezitha uyobona umkhululi uyambuza ukuthi ubekwa yini lapha. Wase esho umkhululi ukuthi uzwile ukuthi lo mphakathi wakule ndawo unenkinga and kukhona umuntu obhizi obafunza amanga futhi ufuna ukubathandazela babe abantu aba-right. Wabuza ukuthi uNdabezitha uzokhona yini. Washo umkhululi ukuthi kunjalo. Wathumela abafana bakhe ukuthi bayobalanda. uMamZobe usekhishini bakithi uMatasa kuvele kungena ophakathi wayo. Wabe esetshela uDifa ukuthi wenza ukudla okwanele okuzobalasta isonto lonke. Wabe esetshela uDifa ukuthi ucela agade uGabisile ngoba uya eklinikhi isonto nesonto. Washo ukuthi akudingayo nje ukuthi ameseke kukho konke. Waze washo bakithi ukuthi wenza konke lokho ngoba bengeke babe nayo inkinga if esengekho eduze kwakhe. Washo nokuthi izimpahla zakhe ucela azinikezwe uMashezi ngoba akasenawo udadewabo. Wabuza uDiva ukuthi kungani engafundiswa kaMzobe. Wathi nje akafuni bazilutho ngokufa kwakhe. uSikhumba uyakuza amcela uzombuza ukuthi uzofunani lana noma uzoqedela yena. Wabe esesho ukuthi labo buthakathi bakho zamcolo angeke busebenze. Washo ebemkhomba ngesibhamu wathi nje uzamcolo akasibeke esiphongweni. Wathi esabathe uSikhumba lutho isibhamu baqhaqhazela wangazi naye ukuthi kwenze njani. Wasehlisa wabe sethi unamandla wena. Wathi nje ngiyabuya ngiyolanda enye insimbi ezokushiya idindilizi uze kushiya udindilizile. uDifa utshela uMamZobe ukuthi isikhathi sokuthi alunge manje ukuze bezohamba. Wawalisa bakuthi uMamZobe esekhuluma amagama okugcina baqokisana noDifa waze washo ukuthi isiminingi iminyaka beqokisana lokho nje kuyamjabulisa. Wabe esekhuluma nomnyeni wakhe emtshela ukuthi uyabonga ukuthi wathola indoda enjengoDifa kuwo wonke amadoda akhona. Wabonga ukuthi umkhombisile uthando waba naye ebunzimeni balahlekelwa nabantwana ubuthaphuthaphu kodwa akamshiyanga. Base bephuma belandelana kanti bazohlangana noGabisile eqhamuka. Uyakhala uGabisile uncanga babakho ukuthi angayenzi leyo nto. Bazama ukumduduza uDifa kwabahlangazimukana nomoya. Baphuma noMamZobe noDifa wakhala bakithi uGabisile. uMamZobe unxusa phakathi ukuthi uma bakwaMthiyane bengekho empilweni kaGabisile ucela badlanga anakekele ingane ayithathise kwengane yakhe. Maybe kwabe kuyithuba lokugcina ukuthi akhulise ingane. Nenhlahla akazange anqabe phakathi wavuma. Wabe semtshela ukuthi if unomuntu ephinde ebuye engabe samvumela ukuthi abuyele emuva ahlale lapha ekhaya kade ikhaya. Kuthe kusenjalo kwangena ikhona. Abazalwane babuza uphakathi ukuthi kanti sebekuphi. Asho uphakathi ukuthi sebesendleleni. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ukucikizela notification bell nokusubscribe namasho umbono wakho. Bye.